said the wop out the loop out the lock bamboo, said about that boogie the boo. Oh, so light. Oh, how? Sanibonani. Yazi bengibizele lezi insizwa lezi namakhamera. Ya lezi insizwa zamakhamera ukuthi zizongishutha ngoba khona udatshana olincane ngifuna ukulixoxa. Manje labo doda abasasha amakhamera mayise ready ukuthi ngakhuluma. Kwenze njani madoda? Yini anisasho ngani? Nginenkinga la. Wakwambona umuntu udukelwa indlu okanye indawo alala kuyona lo mhlambe ikhaya ahlala kulona. Yimina loyo. Lento ke kuze nginothise yaqala kanje. Nakhona ngizinamele nje ngizibuyele emsebenzini, uyabo. Ngakusiza. Bhuti ngakusiza ngani? Hey. Lapha kazange ngiunderstand ngisho sengimchazela. Njengoba nawe ungaka understand nje namanje ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu omdala adukelwe yikhaya. Kodwa ke kuze kuzoba lula. Awuthi ngenze nje. Awuthi kuchazele kanje. Ya, chazele ngale ndlela. Khomzini. Hawu. Indoda kwabukeka sengathi iphinde yalahlekelwa ikhebheni layo futhi akhe. Hey mfethu, hey. Awusho. Nawe awungibonanga izolo ebusuku ngalesikhathi bengithutha impahla ukuthi ngiyithuthe ngayapi ngakuphi nayo. Hayi, lutho. Mina ngagcina kuthanga. Ekseni ngalesikhathi uyoqasha ngala etezi. Waphindwa wabona usikhotha futhi. Khona kuthanga. Azi inkinga le. Inkinga. Hayi. Kodwa nawe ndoda kuzomela uyiyeke lento. Ukuthi uqashe endaweni ungapheli ngisho 2 days. Usuyahamba uyoqasha kwenye. Hayi, kufanele uyiyeke lento. Ya ne. Ya. Kodwa bola ngiqashe khona manje. Hayi kuzomela ngiphume. Kuzomela ngiphume lapha hayi ngeke. Leya room ngikhohlwa njalo. Phela kusikhona ukuqala. Hawu ngeke. Vele khona iroom engiqeda kuyithola manje lapha engasengene kuyona lapha kumamdlalosa. Ya. Ngizongena kuyona nje khona namhlanje mangithola le. Hawu ngeke phela. Hawu. Sawunga ukuthi usuya understanda ke manje ukuthi kwenzakalani. So please subscribe, like, share and comment. Yeah, siyabonga.